Nina bendlove namandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo izona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kubhungwe Ngeyamanzi Ogwini.Abesimangaliso Banxusa Umphakathi ngeyimvume kanti yasemfolozi ikhuza ulaka kwaMbonambi. Ungqongqoshe umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli umhlonishwa uSenzomchunu uhlanganyele nomasipala behlukene abangaphansi kwesifunda ugu egama lakhe Port Epstein Ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Inhloso ke nkulelo ukuhlangana bewuqhamuka ke namasashe shawuzama uxazulula inkinga yamanzi kwazise lesiyasifunda sasileleke emuva ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Lizobuya ithemba kubahlali basogwini njengoba ungqongqoshe wezamanzi kuzwelonke uSenzomchunu ebenesithangami nabaphathi bomkhandlu wasogwini ukuzodingida ngeinkinga zamanzi kulomkhandlu. Esifuna ngayo ukuthi zonke lezi zinto besixoxa ziqale ke manje sihlonzwe kahle ukuze ziphume seziyinqumo eyizokwazi ukuthi zilandeleke ngendlela. Singaxoxi nje sishiya izinto zivulekile. Siyazizwa into ezishiwoyo futhi ziyabambeka. Kodwa manje safuna ibambeke lokwangempela kokuthi lokhu kuzokwenziwa nini, kuzokwenziwa ubani, ngayiphi imali. So sizokwenza lokho namhlanje. Umchunu uthi izikhona impumelelo eindaweni kade benesithangami esifanayo nalesi. Sike sayo OR Tambo nakhona sebesinikezile ukuthi sihlanganele nomeya we district 2 weeks ago washo ukuthi hayi umsebenzi omningi usuwenziwe esazivumelene ngawo kusele lokhu nje nalokhu ya beno manager kade sise Gqeberha 2 weeks ago nakhona izinto ziyenzeka indaba yokuvalwa kwamanzi avuzayo sekudlule manje ku2000 out of the 3000 that was ebi reportiwe kuthina. Kanti behambelele enqunquthela uthi ulishayela ihlombe ichunu ngoba abaphathi libapheke ngebhodwe elincane. Must give credit where it's due. There's suffering all over the province, especially down here in the Ugu area. There was a lot of talk about what's happening in Amkumas and whatever, but our minister was vigilant enough to see past all the bells and whistles that they are presenting and get to the root of the problem. And he said, I want a solution today. So for me, that stood out from what I gathered so far. Ezindabeni ze1KZNTV kube onkosikona Shezi eSports and Leisure Ogwini. Abendawo yezokongiwa kwemvelo isimangaliso Wetland Park sebenxuse kumphakathi owakhelene nalendawo kuba kuxhumane nabo uma ngabe kudinga ukuthola imvume zokungena kule ndawo uma kukhona okuthile okudingayo. Lokhu kulandela isehlakalo esenzeke emasontweni amabili adlule lapho khona owesifazane waseDukuduku eMtubatuba elunywe imboma washona kade engena kusempondo zankomo kule ndawo ezokha incema yokuluka amacansi. Indawo yezokongiwa kwemvelo isimangaliso Wetland Park esenyakatho yeKwaZulu-Natal ingenyaleze sezineminyaka inakekela imvelo eyahlukene futhi ke iheha nezivakashi eziliqhamukisa kuleli nasemazweni ahlukene omhlaba. Kule ndawo ke emasontweni amabili edlule eSentlushe eDukuduku eMtubatuba enyatho lesifundazwe lapho khona imboma ilume yabulalo wesifazane ongcwatshwe ngempela sonto edlule kade ezokha incema ngaphakathi kule ndawo ngesikhathi ehlaselwa ilesi silwane. Abesimangaliso banxuse kumphakathi owakhelene nabo ukubulandela imigudu efanele efana nokuthola imvume uma ngabe ufuna ukungena kule ndawo ngoba kuyingenela kungabeka impilo yawo engcupheni. Siyabakhumbuza abafowethu nodadewethu ukuthi ke isimangaliso isiqiwi njengoba sisho ukuthi ke isimangaliso Wetland Park World Heritage Site kuso lesiqiwi lesi sinezilwane eziyingozi kakhulukazi ke kule ndawo esikhuluma ngayo kuba nezimboma kuba nezingwenya. Okujwayelekile ke siba nalo uhlelo lencema harvesting, uhlelo la umphakathi usizakala khona ukuthi ufike uzosika incema ngoba bayayiphilisa ngayo incema. Uma siba nalo lolu uhlelo kuye kube nemhlangano la kuhlangana khona ileadership yalo ndawo kubuye kuhlangane nathi sisimangaliso kuhlangane noNEZIMVUME.1KZNTVNEWS KZN Wildlife. Masihlangene kule meeting sixoxa zona indaba zokuthi ke
njengoba bezoba nokuthi basika incema mase kuqalile isizini yokusika incema ejwayelekile ukuthi iqala mhla ka 1 May makuba nalolo hlelo ukukhulunywa ukuthi ke indaba zokuphepha zizomiswa kanjani isikhathi esiningi baba yithimba elithize mabe yithimba futhi bese kuba ke nomuntu ozoba yifield ranger wazemvelo okwazi ukubhekelela ukuqikelela isafety yabo kule season lena ngeshwa ke emsakazi sikubemezelile kuye lemhlangano leyo ukuthi ngenxa yokuthi ke amanzi aphayeme kakhulu kule season le for isafety yomphakathi kule season ayizukuba khona i-harvesting uma futhi ke sikukhumbuzana ukuthi uma ibakhona ekupheleni kosuku sibanika nane permit eshoyo enegama nesibongo eshoyo ukuthi ke izoba ne-season harvesting ibanini ngokusho besimangaliso isilwane imboma kasiyona ingozi kakhulu isikhathi esiningi uma ukhuluma ngesilwane esiphila esiqiwini ukhuluma ngesilwane esinobungozi kubalekile ukuthi ke uma uhlangana nesilwane kakhulukazi imboma uyayinikeza uyihlonipha uzinikeza isikhala sayo ngesingisi sibiza nge-safe distance ukuzwe noma ushayela baqobe bekhulu kuthiwa safe following distance nangapha kunjalo uyayinikeza isikhathi sokuthi ke uma uyibona ingathuki nayo ngoba isikhathi esiningi izilwane njengemboma la zigcina seziba aggressive khona ngoba isuke ithukile nayo manje mithukile kukodwa either iyabaleka noma iyahlasela ingakho kubalekile ukuthi ke uyinikeze leso sikhala leso uyihloniphe ukuthi ke kahle kahle nayo isendaweni yayo uma ukukhuluma ngesiqiwo Isimangaliso Wetland Park sasungulwa ngomhla zimbili kuMfumfu ka1986 kanti ke silikhaya lezilwane eziningi zasendle kanjalo nezasemanzini njengoba futhi ke silikhaya lamaxhaphozi Imeya kumasipala wasemfolozi ngase-Richards Bay inyakatho likaMthaniya uXolani Bhengu usenxuso kumphakathi waKambonambo kuba kungaphuci ilungelo labo abantwana besikole lokuba baye ezikoleni ukuyofunda. Lokhu kulandela sekuphela amasonto amabili wonke isikole ke zivaliwe kule ndawo kulandela ke insongo zezincwadi ezisabiswa ngokwenzakaliswa kothisha nabafundi uma ngabe beqhubeka nokuya ke esikoleni ngesikhathi lapha amanye amalungu omphakathi kule ndawo ebhikisha ethafuna impendulo kwehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe ngeinsolo ezithinta ke inkece abathi yakhishwa imayini esebenzela kule ndawo ukuba ke iye emphakathini. Upholi bukamasipala wasemfuluzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal buhanibeleke indawo yasenza labantu kwaMbonambe ukuyohlola umonakalo kodalekile kulandela kokushiswa kwehholo lomphakathi nokukholakala ukuthi ke kusayingxenye yesenzo yomphakathi ongenemeko udinga isipendulo malungana nodaba lwezimali zesinxephezelo ekhishwa ke imayini ekule ndawo embake lokhu ongama minerals. Emasontene ke amabili edlule lomphakathi wavala umgwaqo ubhikisha befuna ukuthi ke kufike uNdunankulu ukube ke eze kule ndawo njengoba bemsola ngokuthi ke unesandla kulezi zimali abasifunayo. Umeya uXolani Bhengu ehambeleke kule ndawo uthi ke umonakalo uzodla ke imali engaphezulu kuka 400,000 rand wamarandi ukuze ke kulungiswe lenqalasizinda emoshakele. Uyathola ukuthi umphakathi udinga ukuba kusondele iofisi kaNdunankulu waKwaZulu-Natal ubaba uZikalala. Kuyishwa ukuthi uZikalala nathi siwumfolozi besikade siumemile iofisi kaNdunankulu kuba akasondele eduzane sizoxoxa sibone indlela eyaphambili. Kepha ke akakwazanga ukuthi aphumelele emhlanganweni. Ngakho ke sizothi ke somasipala ngoba sikhathazekile ngoba somasipala omncane osebenzisa inkece encane ekutheni ulekelele umphakathi mase kulimala ingqala zizinda kuyasikhathaza kakhulu but sizothi siyacela ukuthi uNdunankulu wethu waKwaZulu-Natal la umasipala wasemfolozi naye ungaphansi kwakhe ukuba phela asondele la kwaMbuyazi ezokulungisa udaba lomphakathi njengoba udinga ukuthi asondele eduzane. Ubese xeka kakhulu ke ukulinyazwa nokucekelwa phansi kwengqalasizinda uma ke umphakathi unesikhalazo noma unezimfundo thizeni. Uxeke kakhulu ukuphazanyiswa kwemfundo abantwana ezikoleni njengoba ke sekuyisonto lesibili leli abantwana behlezi emakhaya othisha nabafundi besatshiswa. Kuphazamiseke ukufunda kwengane ezikoleni ingane sithi zikusasa
lezwe manje nje bakuvaleke izikole kwaphazamiseka akukuhleke lokho umuntu akahambisani nokuthi mangabe kukhona la konakele khona bese kushiswa ingqalazini ngoba kusasa sizoba sesilidinga futhi leli holo laba ke basho ngazilinye ukuthi ke impela lesisenzo sokushiswa kwezakhiwo zomphakathi asisihleneze njengoba ke sibuyisela intuthuko emumva simangalile ukubona into efana nalena ukuthi ngabe nomuntu onjani noma isilwane esinjani esingenza into efana nalena njengoba ishile njena kuthinta ethina kakhulu thina sisebenza nzela umphakathi abantu abangashisi izinto zabo ngoba bazoyidinga uma ngabe bona bengayidinga kodwa izingane zabo ziyayidinga lento le siyacela njena kubo bonke abenza lento ukuthi bayiyeke lezi izindaba z1KZNTV mina ngingusamukeliso Ngqulunga bikele ngisenza labantu kwambonambi Amalungu omphakathi wasesigodini sasenkunzi eMnambithi kumasipala wase-Alfred Duma enkabeni likaMthaniya senxusa uhulumeni ubangenelele odabeni lwebhuloho abathi-ke labhidlizwa eminyakeni eyishumi edlule ngesethembiso esingafezwanga sokwakhiwa kabusha kwalo. Lo mphakathi uthi kuze kube manje alikaze-ke lithuthukiswe noma lakhiwe kabusha leli bhuloho yize noma kwethula usonkontileka wagixabezwa kithenda yegidi eziyisishiyagalombili zamarandi ukuba-ke alakhe kusukela ngonyaka ka-2017. Sendaweni yasenkunzi kaWard 24 ngaphansi kwamasipala eAlfred Duma njengoba sambele ibridge elwela umphakathi osekuvela izikhalazo eziningi kwaba nembhikisho umphakathi ukhala ngebridge elingabahambi isikahle nabathi sekuthatha isikhathi eside bethenjiswa ukwakhelwa kodwa kabatshelwa lutho ukuthi yini eqhubakalayo esokuzwa kabanzike ukhona ilungu lomphakathi sinalo la elizosichazela nje ngobunzima aseke babhekana nabo kanye nokuthi ingabe wonke lama bridge njengoba mawabona nje mathathu la emva kwethu uzosichazela nje ngokuma kwawo nangokuthi bona kuyabasiza yini ukuba nawo njengobe kanje butwami uright siyakubingelela right sisingiyaphila wena yes sila ema bridgeini wena la enkunzi siwabona emathathu khona eluthayela khona kuyindonga la bese kuba khona lapha phambili ngazuthi usakusho kodwa lapha ngoba kubonakala ukhonkolo ngazuthi usamosha kwenzakalani so it was 2017 bekune bridge la uTebetebe belwela bonke abantu bayalazi so leli bridge bathe mabefika 2017 umasipala waliqhaqha uthe mayiliqhaqha 2017 bafika baliqhaqha abangalakhe elinye bathatha nje ubona leli elincane insimbi ezazi kuleli bridge elikhulela lila so bathe mabeliqhaqha bafike baliqhaqha badayisa insimbi escrapyard mabeqeda ukudayisa insimbi escrapyard le contract yayikhona yashaya yachitha abangasitshela ukuthi kwenzakalani bakhanda lamaholo ayithu wabonayo so kusuka lapho until kuze kube manje sahlala 2017 besingenzile ukuthi singabhikishi 2018 2019 okuthe 2020 last year saqala savala umgwaqo bafika basitshela ukuthi bazolungisa bazosenzela lokho ukubona lama candidate wabona labo wabeka phansi azange qede ngisho 3 days bathi wafakile namhlanje labuya izulu lana sahlala salinda ukuthi bazobuya abangabuyi so nje kahle kahle basiyahlupheka sasile bridge lethu uba kuthiwa bona bafika bakhanda ibridge la esayidini saqhubeka sawela kuleli uma behluleka sikhona ukuthi ibridge lethu siyaqhubeka nokusebenza izinto ziyasimela thina njengomphakathi wasenkunzi akho nje lutho okuqhubekayo kwethu akwenzeki lutho uba kuthi abasibuyisele ibridge lethu siqhubeke nempilo zethu ngoba ehlobo thina ezethu ingane ziye esikolweni njengoba uyizwelake lona ilungu lomphakathi la khona la enkunzi lichaza ngezimo zawo lama bridge ukuthi kwaqalaphi kuze kube manje kukephi okunye okuvelile masifika kuyona le ndawo umphakathi uveza ukuthi uba nanenkinga yemngcwabo mangabe kukhona imingcwabo malikela netha kugcina kuba ukuthi uyahlehla butwami ngalesikhathi ubrother la uyachaza ukuthi ngalesikhathi kwavela labhidlizo lelo kade likhona manizwa ngizwe kuphathwa nendaba ya 8 million kuthi leli la 8 million ukontraka waba nenkinga kunina njengomphakathi umasipala noma uhulumeni ikhona into esekangichazela yona mayilana naleli lishaya babethi banakhela lona ngizobonga ithuba mangibonga ithuba la sibe sinenkinga enkulu kakhulu mayilana nebridge bese nebridge la ibridge lento into esiyenzakalile la bafikile la
uSonkontileka yathulisa inkontraki yachazwa nemali ye-bridge kwa 28 million. Mase ku 28 million kwasetshenzwa kwakhandwa lezi zinto ezimile lokumile nikubonayo. Mase kumileke lokho ke emva kwalapho ke uSonkontileka emva kwalapho washa wachitha wahamba emva kwalokho sanenkinga eziningi ke inkinga eziningi kakhulu ke ngomncwabo kwahlehla umncwabo kula ngakithi into ebuhlungu kakhulu wahlehla umncwabo ke impela wajika ngenxa ukuthi amanzi emaningi izingane aziye esikoleni makuthiwa umfula ugcwele kuningi nje into ebuhlungu kakhulu moyo edrobheni phela ukudla la bengazi ukuthi sowe lapho bothenga ukudla edrobheni gcina sebemile abasebenzi bengasayi emsebenzini kuningi nje izingane aziye esikoleni iviki lonke makuthiwa umfula nje izulu leni iviki lonke izingane aziye esikoleni izinto ehleli nje asazi ukuthi mhlawumbe kuyoqhubakala kwenzakalini ilokho nje ngiyabonga njengoba uyizwela ke amalungu omphakathi echaza ngazo zonke izinto ababhekene nazo kulona leli bridge abathendiswa ukuthi liqala ukwakhiwa ngonyaka wango-2017 kwathula uSonkontileka phambi kwabo kwashiwe nemali ukuthi lizodla u8 million amarandi okuyena Sonkontileka njengoba ayizolakho kodwa uma ubheka futhi kuwona lo 8 million okuthiwa waqalwa yikona Sonkontileka yizona lezi indonga abathi lokhu izama ngo-2017 uSonkontileka bathatha bafikile kodwa mawubheka nje indonga kusayilezo 2 bese bayilokho okuthayela abakusebenzisayo ukwela lokho kwakamumva okuvela la emva kwethu ikona lokho okuvela ukuthi babhikishile base bethi ilokho esikhashana ke kodwa nakho abakholwa ukuthi akubasizi ngoba bangabe imvula inetha ngamandla akwazi ukuweleka nezimoto azikwazi ukuhamba yilena ke imaphansi lomfula njengoba wabona amanzi ehamba egeleza ezihambe nangaphansi kwaleli insimbi esimphezulu kwalo lomphakathi uthi akukuningi okufunayo kuphela ufuna ukubuyisela ibridge elidala ngoba zikho igameke ezimbi seziyezenzeka selokhu lafakwa nguTebogo Sibisi enkunzi Lady Smith. Ake sithi shelele itolo siyabuya mbukele nezinye indaba zethu. Asiphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV naze sithi ngizona indaba zethu ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe Ngeyamanzi Ogwini.Abesimangaliso Banxusa Umphakathi ngezimvume kanti yasemfolozi ikhuza ulaka kwaMbonambi. Ukhala ngokungesekwa kwemidlalo yasebekhulile umqeqeshi weqembu lebhola lomabhutshuzwayo lasebekhulile laseThekwini KwaZulu-Natal iMgabadeli United. Nkuleko Dladla uthi sesisithi isikhathi bezama ukuthola usizo loxhaso kuyinhlaka ezahlukene kungalungi. Uthi lokhu kakwehle kahle kubone kubene leli qembu linyelwe inyoni kesandleni njengoba lithola ingqayizivele yethuba lokuzibonakalisa enhlokodolobha yaseFrance Paris kanjalo naseSao Paulo eBrazil kepha ke lentula uxhaso. Njengemizamo yokuqinisekisa ukuyigcina benempilo, ogogo bavele igcemene ezahlukahlukene elokishini kwaMashe eThekwini bayibandakanye ekudlaleni ibhola likanobhutshuzwayo kepha ke umqeqeshi weqembu iMgabadeli United kuthi ke kabeneme ngokungatholi ukwesekwa uhulumeni umphakathi kanye nezinkampani ezimele. I-challenge esibhekene kahle kakhulu so ukuthi usizo asulitholi mothi uyanqola kahulumeni usizo awulithola nganoma ukuthi okho mhlawumbe ngoba babukeleka phansi so abanandaba nabo but kodwa ekusalayo into abayenzayo ngoba basebenza emakhaya bese kuba yilabo ezokhona bethi abazolula khona emzimba uma sikhase bonke sebegcwele lapha e-old age home akuhambi kahle mo kanjalo kanti kuba semagroundini kuyanyaze semzimba so bakwazi nova ingane sezikoleni mayibuya ugogo sebephekile bawasha izitsha lokho kumisa ukuthini bayaphila emzimbeni ukuyithena ube segroundini khona okufunakalayo esicelayo ke nje kuhulumeni ke nakuma companies na wonke umuntu ukuthi abafake isandla bangababukeli phansi ogogo benza imisebenzi emkhulu kabi baphethe namakhaya bangakuthi ogogo badlala ibhola ogogo kuyabasiza lokho egcineni bazozuza ngalokho. Leli qembu lasungulwa ngonyaka u2012 kusukela lapho kalibangeke lisabheka emumva njengoba ke selinqobe nenqwaba yindondo kanti ke liqhubuzela ontanga emalokishini ehlukahlukene kanye nasendaweni zasemakhaya ukuba ke bangayibambezeli. Kuyasiza ke nokuthi njengoba sesigugile nje singahlali ekhaya nje sihlale singenzi lutho sigongobale futhi ke siyawina ke nje masiyodlala hayi siyabashaya. I-transport asinayo yokuya la suke sifuna ukudlala khona kuba inkinga kakhulu. I-transport asinayo asinabo nabantu abangase basikhase nje
ukuthi mhlambe masihamba mhlambe basithole noma ibhasani encane nje ukuthi sihambe siye lapha esuke siyodlala khona. Kubuhlungu njengamanje njengoba siyodlalela impompo nje sambe sicela sine nama donation sheet sambe sicela sithola u10 rand sithola u5 rand si donatela khona ukuthi sambe siyodlalela impompo. Kusiphatha kambi. Ngifisa nje ukuthi la ababukele mhlawumbe kakhulukazi abayizalukazi abasebegugile ukuthi bangahlali ekhaya bahlalela abazukulu bengasakwazi ngisho ukunyakaza abeze sizoyivocavoca njengoba mina sengimngaka nje angaze ngiphathwe iqolo nje angilazi iqolo ukuthi into enjani. Inkabadeli United isinqobile igezaguga ekhawezini esifundazweni nosekholeleke ekutheni bathole ithuba elingqayizivele loyogadulisana nabanye emazweni afana noParis naseSpain nokwamanye ke amazwe liyomela ke elakuleli. Khona nje omunye ugogo odlala khona eThimini yeMkabadeli United othole inhlanhla ukuthi uyahamba uye Paris uya eBrazil uya eSpain uyomela yona iKZN kwazi phela kunane league yogogo edlalayo lapha eCarlsfontein khona eThekwini. So bagogo sebeze bawina ka4 kulandelana bayama champions. So kwasethwa ayizeke iTeam ngale si-invitewe ke ngo December eLimpopo kuthiwa ayizeke eMkabadeli United izomela iKZN kuma games azobehlalise wonke ama province aqhamuka endawo zonke. Njengoba sihamba ke sayale eLimpopo wabasihamba ngomhla ka8, 9 and 10 ukuyale eLimpopo somela iKZN bese ngacela nje wonke umuntu semphakathini afake isandla oba sishota ngetransport but iaccommodation bathena la siya khona asikhulekele sicela nje abazofaka isandla ukuze kwali uhambo lwethu lube impumelelo. Indaba yenziwa NKZNTV kubi uNtombi khona Mvubu eThekwini. Lo ngumsunguli womcimbi kaMaskandi waminyaka yonke impucuzeko Maskandi Festival uxolana nemcineka. Uthi kuningi okusho kuhlabahlosela beza nakho kumcimbi kulonyaka njengoba bazonikeza ke ithuba amacikasene neminyaka ebambile kule ndima kepha bekade engalinikezwa ngaphambilini. Lo mcimbi kulindele ukuba kukhuzi ibuye ngokuphela kwenyanga ezokwethwasa ngemuva kokuphazanyiswa kokuhlasela kwezigcwane lokhuvethe kuleli. Ngemuva kokuphazamiseka kwempucuzeko kaMaskandi Festival kusukela ngonyaka u2019 lo mcimbi ushaya ibuya esithangamini nabeyindaba ebesibanjelwe eThekwini. Umsunguli walomcimbi uxolana nemcineka uthi ke yize kukuningi okusha abagabe ngakho nonyaka bakhatheke ukuqhakambisa amaciko aseneminyaka eyibambile kepha angakafinyeleli ezingeni lokwaziwa iNingizimu Afrika yonke kanye nomhlaba wonkana kwazise bakholeleke ukuthi bacindezelekile. From now kuya phambili sizoba nabaculi abasha esizoba introduce engawona amavukana engabaculi esebekhona emkhakheni kodwa abanganakiwe esikholelwayo ukuthi uma sibanikeze platform kwimpucuzeko kusuka namhlanje impilo zabo ngeke ifane. So ke njalo ngonyaka sizohamba sibuze nakwini entertain ngoba ayikho imicimbi enisuke ngeke ukuthi obani enibabonayo njengamanje ayisebesezingeni kodwa abangakaveleli ngalondlela sibathathe sibanikeze platform into abimenyezele kwaziwe umhlaba njengoba uza kwimpucuzeko beze bezobabheka labo bantu labo. Kulonyaka sikhetha abaculi ababili. Kanti ke lo mcimbi uheha ke abathandi bomculo kaMaskandi ngomvilelo wabo behlobe ngemfaniswano enhlobonhlobo isigaba lapha abaculi bedlala bukhoma nokunye ke okuningi. Kuzophinde ke kuhlonishwe nengqalabutho yezokusakaza eseyalala uBhodloza Nzimande ngeqhaza ke alidlala ukubeka lo mculo ebalazweni. uBhodloza simhloniphelani nasemhlonipha ukuthi uBhodloza watshala imbewu. Kodwa bafowethu ireality ithi uBhodloza seyitshalile imbewu. Umuntu oyihlakulelile utshatha ngobe. Nohlelo esilenzile lokuthi simeme no promoter abathize khona sixhumene nawo nje o promoter abathize baphesheya abazofika ngenhloso yokuzobuka uMaskandi bakwazi ukuwelisa and ukuwelisa kwabo zimbili into abazobeyibheke kakhulu iye backtrack no live. Lo mcimbi ufika ke ngesikhathi lapho ungqongqoshe wezempilo kuleli esanda ke kumemezela ukumiswa kokusetshenziswa kwezamfonyo kuleli kanye nokukhushula kwesibalo sabathameli emcimbini nokuthokozele kakhulu abathandi bomculo. Omunye ke wabaculi abathole ithuba lokudlala lapha uthi ke lokhu ufana nomvuzo kwazise kudala ibambile. Cishe ngale 2009 nginama album awu 13 manje. Ukuhlukahlukana kwawo ngumuntu nje vele oyigaqo ishaya nje ingoma. Kodwa kunabantu abangalitholanga ithuba lokuthi bangazi bangibona.
yes bengisebenza nabanye abantu ngibasiza kodwa egameni likamnikezwa lokho kuzokwenza umehluko ngani ngoba abantu bebekudinga vele ukuthi ngibe khona emcimbini kanje ukuze babone ukuthi sengiyikuphi nomculo wami yize ithuba bengalitholi esikhathini esiningi emcimbini emikhulu njalo. Lo mcimbi uzobanjwa ekupheleni kukaNtulikazi. Eyindabeni ze-1KZNTV kube Kubhungwe.Abesiqiwi. Ake siye itolo siyabuya mbukele nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze-1KZNTV nazo kuyizona ezihlakwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Kubhungwe Ngeyamanzi Ogwini.Abesimangaliso Banxusa Umphakathi ngezimvume kanti yasemfolozi ikhuza ulaka kwaMbonambi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli biza ku-15.94 uma liqhathaniswa nedola laseMelika, libe ngu-19.56 kupondo waseBrithani, libe ngu-16.80 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ime $1,823.40 i-ounce, kuthi intengo yolongahluziwe yona ibe ngu-$110.05 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Unozinto weqembu labafana besitayela iMamelodi Sundowns iKapa Yellow uJody February kulindele ukuba kaqhubeke nokubolekiswa yize noma eshaya into ecwekeme ngesikhathi kebolekiswa kwiqembu leSwallows FC ngesizini efile. uFebruary ujoyine iSundowns esuka kwe-AS Cape Town uzoqhubeka nokubolekiswa kwiqembu lezinyoni zaseDube iSwallows. iDowns kumanje inonozinti abane ingakho inqume ukuphinde kibolekise ngaye lonozinti. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Iyake nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvuba amamponda isabu kuyehlela zingako bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo khumu.